Uthini? Ungqingili? Hayi baba, ngiyaxolisa ukusho Eh? njalo. Ukusho kumina lokho. Baba, ngiyaxolisa kodwa. Eh? Ngiyaxolisa baba. Yini oyixolisayo? Sengiyaphefumula ngoba ngiyaphefumula, kufanele ngiphefumule ngikuze ngilontoza. Ukhuluma into embi kangaka kumina. Ngiyaxolisa baba, ungalingi ngibeke isandla baba. Eh? Ungangibeki isandla. Le nto oyikhulumayo, Baba, ungalingi le nto Eh? uyobeka isandla baba. Eh? Baba, Yini lo oyikhulumayo? Yini lo oyikhulumayo? Ungayibeki isandla baba. Eh, ubunywa amanye amadoda. Baba, baba, baba. Bengisho iqiniso lami engilenzayo. Elami. Ukuthi ubunywa amanye amadoda. Eh. Ngenze njani mina? Ngoba umuntu wesifazane anginayo imizwa yakhe. Mina anginayo imizwa yomuntu wesifazane. Ngenze njani? Eh? Vele inkomo igcwele isibaya ekhaya kodwa nje ngenze njani? Kule nkomo lezi ngane ngithatha thatha unkosikazi ungasho ukuthi Ihlabeke, ihlabeke baba le nkomo le idliwa abantu. Mina ngenze njani mina? Hayi suka, hamba la. Hamba la. Hayi baba, Hamba. Hayi ngingayenzi. Hamba la. Hayi. Ngibabingelele ababukeli bami boMzansi Podcast. Njengoba nazi igama nguMzwandile-ke ngwakaMsane isibongo. Abaqalayo ukungena kuleli page uMzansi Podcast. Owaziwayo-ke ngokusiza abantu nokulungisa iy'nkinga. Babukeli bami abathandekayo, la sibhalelwe ubaba, kuthiwa ubaba uNgcobo, ubaba uNgcobo uMapholoba. UMapholoba uyakhala, uMapholoba engathi ubhalile la, ukhala ngodaba lakhe. Uthi uMapholoba unensizwa la ey'nganeni zakhe, umfana engathi usemdala. Manje unesifiso sokuthi lo mfana amtholele ingoduso. Manje lo mfana hhayi, eyingoduso engathi uloke eyiziba eyiziba, akafuni ukuyiveza umfana ukuthi hhayi baba ngicela ukuthi ngiye lapha, hhayi. Manje ubaba uthi hhayi ake sicele bandla siyomkhulumela naye, simvakashele la kwakhe ngoba umfana engathi ukhona. Sesifikile-ke la ekhaya, ngizocela ningilandele siyobheka ubaba, sizwe ukuthi inkinga yakhe yini. Ngiyabonga. Ya, njengoba sithembisile-ke babukeli boMzansi Podcast ukuthi socela ukuthi singene la ngaphakathi kaMapholoba simbone. Sesingenile-ke kuyena uMapholoba. Baba Mapholoba, ninjani? Siyaphila. Hhayi siyaphila baba. Baba igama nguMzwandile-ke ngwakaMsane. Ngiqhamuka ngaphansi koMzansi Podcast. Bathume mina-ke njengoba engathi uthumile izingane zikubhalele kulolu hlelo, unenkinga la ngoba engathi uthi walubona uhlelo lolu, manje wathi hhayi nawe ucela sizokusiza. Asazi-ke inkinga, hhayi ngiyizwile-ke mina inkinga. Eyi bengicela bandla ukuchazela ababukeli inkinga yakho baba ukuthi ngabe kwenzenjani. Inkinga yami kuze ngibhalele kwabe indaba. Nginendodana la. Le ndodana le isinesikhathi ngithi ayithathe unkosikazi. Kodwa lutho uthatha unkosikazi. Ine 30 years ayikaze ibe nomuntu wesifazane. Manje ngibavele bazongibuzela kuyona kungani ingathathi umuntu wesifazane na, ngoba ikhule kahle ezikoleni, i-right, ilusa iy'nkomo, i-right, ingenalutho, iphila saka. Ngathi hhayi nami ngizele indodana yami ikhula kahle, kodwa mase ifika le eThekwini isishintshile. Noma ngithi ngilalele inabangane ukuthi iyakhuluma nangu umuntu abantu besifazane, lutho. Ino-30 years, nami sengimdala, nesakwazi sami ekhaya sesidala, sesiyamdinga umolokazana ozokwazi abe khona ekhaya, kodwa lutho. Angikaze ngizwe nakomolokazana kuthiwa yake yaba nanentombi, lutho. Ngasethi angibhalele ukuthi bazongibuzela kuyona ukuthi kungani ingamthathi umuntu wesifazane na. Kade Baba. ngiyala sekuningi. Baba, indodana le nisuke nayo emakhaya emncane, uthi ufuyile, obelusa inkomo, elusa edlala nebhola, usho njalo. Right, afike la eThekwini. Ufika la eThekwini mhlawumbe uneminyaka emingaki? Ah, ufike la eThekwini ela ko 30, eneminyaka ewu-20. Libambe, libambe baba, libambe. Hallo? Hallo? Yebo. Ufike la eneminyaka ewu-20. Esefika la eThekwini. Efika la eThekwini. Angikaze ngizwe nokuthiwa wake waqonywa nala eThekwini nawumuntu wesifazane. Lutho, uyena nje. Ah, baba. Hayi ake sithi babili amadoda ahloniphayo. Phela baba bafana bafana. Uyabona baba khona ukuthi uthole ukuthi nginaye umuntu kodwa ngiyakufihlela wena ngoba uyangisala. Angithi unendlu ngaphandle. Eh unayo indlu. Awukwazi umbambe nyonyobisi. Hayi. Eh mhlawumbe angithi unyonyobisa ngey'khathi lezo lele ngazo wena-ke. Ngoba enzela ukuthi phela ubaba angangiboni ngenza ukuthi. Hayi lutho, lutho, lutho ndodana. Akaze anyonyobise ngisho abangani bakhe. Bayasho bathi akaze nabo babangibikele bathi akaze abe nomuntu wesifazane. Hayibo. Lutho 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 lutho. Ubona nginibiza nginibiza akaze. Manje ngifuna ukuthi nike ningibuzele ke kungani engamthatha umuntu wesifazane. Ngoba se nonkosikazi semdala. Usiyamdinga umuntu Unazo ezinye ingane? Zikhona. Amantombazane? Namantombazane akhona. Nabafana. Nabafana. Abanye sebethathile. Sebethathile kusele. Awu Nkosi yami. Anamantombazane amanye aganile amanye akakogani. Kodwa uyena nje akaze ahlala nentombi ukuthi athi nje nayi intombi ngimbone ekhuluma naye endleleni.